Sanibonani khala maphupho mawukuthi umusha la ekhaya besicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku-YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini. Uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku TikTok ufike usifollowe ngijwayele ukuba live nje uzobona wonke ama-video amaningi kodwa ama-video amaningi agcwele la ku YouTube, so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama-video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani, ngoba wonke ama-comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama-video ungafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama-video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo. Ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma-comment section. Khona bhalile ku-comment wathi mina-ke nginokuphupha inkomo ibhonga. Cabanga ukuthi sonke siyayazi inkomo ukuthi-ke imfuyo-ke le abaningi bayazi nansi esithombeni. Ingabe-ke leli phupho lisho ukuthini? Ngaphambi kokuba ngiqhubeke ngicela subscribe ku-YouTube channel yethu uphinde-ke ucommente phela ubuze wakho umbuzo. Amaphupho ngey'nkomo ahlukahlukene awachazi into eyodwa, kuya ngokuthi isuke yenzani, ikusiphi isimo. Yabona njengoba ibhonga le ibika ulaka lwabaphansi, kuke kuthiwa-ke inkomo esuke-ke kuyisidalo noma ngithi kuyisidalo. Njengoba ibhonga ibika ulaka lwabaphansi ukusho ukuthi abadala abathokozile neze. Nawe uma unombuzo ungabuza kwi-comment ukuze uzothola impendulo yakho ngokushesha. Ungakhohlwa ukusubscribe ku-YouTube channel yethu. Nisale kahle.